abantu beyiphiwo abaningi basesihogweni and abaningi banye beyiphiwo bayakhona futhi esihogweni. Baningi abantu namhlanje abalwayo makukhulunywa iqiniso bathi bayacindezelwa basho yonke into. Kodwa abantu beyiphiwo abaningi njengamanje basesihogweni ningadukiswa yiphiwo. Baningi abantu abaneziphiwo abazo end up besesihogweni. Romans chapter 11 verse number 29. uNkulunkulu akaguquki ngokubiza kwakhe neziphiwo zakhe. uNkulunkulu ke angakunikeza igift ukhonze ngegift andiyethu yesihogweni. Because igift iyahlala noma ungasaphila impilo engcwele. Lithi iBhayibheli ngicabanga ukuthi incwadi yezenzo chapter 16 intombazane eyayinomoya wobungoma was preaching uJesu. Ithi laba bantu bayinceke zikaNkulunkulu balaleleni akukho wrong lokho. Number 2 ithi bashumayela indlela yensindiso balaleleni laba bantu bayinceke zikaNkulunkulu. Isho na ibalaleli ayiguquki ayikho convicted kodwa ishumayela imessage eshunyayelwa yibona ithi hayi balaleleni laba bantu ikhuluma imessage yoPaul. Ngicabanga ukuthi baningi abantu abayizwa le ntombazane ishumayela. Baningi kakhulu abayizwa ishumayela intombazane kodwa akekho wayikhuza babebona kukuhle ukuthi ifake imnqwambo ifake izinto zobungoma kodwa iqhubeke ishumayele ngoJesu. Ithi laba bantu bayinceke zikaNkulunkulu eyishumayela indlela balaleleni isho na ibalalela iguquki kodwa itshela abantu. So ningadukiswa amaciko akwazi ukukhuluma kahle. Abantu abaningi abaneziphiwo abakwazi ukukhuluma kahle nabakwazi ukubeka indaba kahle nabafunde kakhulu bazobe sesihogweni kusasa. Intombazane enomoya wobungoma yashumayela izinsuku ilandela uPaul benosili balandela. Chapter 16 lo wezenzo ilokhu ibalandela ithi laba bantu balaleleni bashumayela indlela yensindiso. Isho yona ayisindiswanga kodwa kwadinga indoda kaNkulunkulu enomoya kaNkulunkulu enobuhlakanipha bukaNkulunkulu. Kwadinga yona yathi no, asikwazi ukushumayela nomuntu nje, asikwazi ukulandela umuntu nje endleleni yethu. Lithi waphenduka uPaul wayesekhuza umoya wobungoma kuyona. Kudinga indoda kaNkulunkulu enomoya kaNkulunkulu ukukhuza lezi zinto. Babhizi namhlanje bamake-upile babhizi kodwa nama live shows, babhizi nama talk shows, babhizi ko WhatsApp, babhizi ko Facebook. They are busy every day. Babhizi bakhuluma ngokuthi how to live impilo ejabulisa uNkulunkulu. Basho bona bamjabulisa uNkulunkulu. Babhizi namhlanje benza ama talk shows, bayaxoxa, bayakhuluma, bakhuluma nge-intimacy, bakhuluma ngayo yonke into phakathi komuntu noNkulunkulu. Kodwa bona uqobo labo abaphili lento abayikhulumayo. Angeke umuntu omake-upile, umuntu ofaka izinzipho zokufakelwa, umuntu ofaka izinwele zokufakelwa bese uzokunika ivangeli elungqo. Akuthethi ngikuzela nevangeli mina eli-right. Bagood uku-analyze scripture, bagood uku-interpret scripture, bagood ekuchazela amavesi wonke eBhayibheli bangawachaza from Genesis to Revelation, but their lives awasho lento abayishumayelayo, awasho lento abayikhulumayo. Ningadukiswa abantu beziphiwo, abantu beyiphiwo abaningi bazobe besesihogweni. Awubezwa inisebekhala kuMatthew chapter 7 verse number 21 no 22. Lithi ngalelo langa abanye bawoze bathi inkosi asiprofethanga yini. Uyazi babala izinto abazenzile ababona ukuthi ngazo bayaqualify ukungena. Bathi inkosi asiprofethanga yini. Sabeka izandla abagulayo baphila ngegama lakho. Uyazi bebengakwenzi kwelinye igama, bebekwenza egameni lika Jesu. Bathi bayo complain bathi inkosi asikwenzanga yini ngegama lakho. Kuthi uyothi hambana ngikaze nginazi nina benzi bokuba. Hambani. Angikaze nginazi. Why uJesu ethi akaze bakwazi bebeqhuba ama gift bengaqhuba ubungcwele nokuphila impilo engcwele phambi kaNkulunkulu. Ningadukiseki. Umzalwane wangempela kulezi insuku akabuki noma yini even ngisho ku TV. Nangilama live shows agcwele abuki noma yini akanandaba namaningi because akamyisi umuntu ezulwini at the end. Bakhona abantu abangachaza kahle indaba kodwa bengayenzi. Bakhona abantu abangayikhuluma kahle into kodwa nabo bengayenzi. Fana nabo sopolitika abathembisa yonke into after ukuvotelwa bahlale phansi bathule. Because abantu bagude emlomeni these days.
kodwa ohambweni abekho good bagood ekukhulumeni kodwa mose usubafuna ehambweni ukuthi ake sihambeke sihambe lento besikhuluma abatholakala uNkulunkulu abusise nikuzwile amanye amazwi uNkulunkulu akakuphi isiphiwo sokuprofeta qhubeke kodwa uyesihokweni angakuphi isiphiwo sokubona qhubeke uyesihokweni akuzona iziphiwo ezizongenisa abantu kuThixo into ezongenisa abantu kuThixo impilo after iziphiwo isiphiwo akukho alikho neverse elithi bayongena ngeziphiwo zabo ezulwini alikho lithi bayongena ngemfundo yabo alikho lisho njalo kodwa likhona abathi abenze intando kaBaba osezulwini bahlukana nezono baphila impilo engcwele likhona elisho njalo kodwa lithi nje bayongena ngokuchaza kwaba amavesi bangene ngokushumayela kwabo kakhulu ayikho okunaloko elitshela thina ukuthi siyobazi ngezithelo zabo khona abantu siyobazi egcineni ukuthi no man wayesidukisa all along khona abantu siyobabona kanjalo uNkulunkulu uyakunikeza isiphiwo kodwa isiphiwo singakuthatha siyokufaka esihokweni ngoba isiphiwo asikwenza ube ngcwele baningi abaye neziphiwo abayizangoma namhlanje bayaqhubeka futhi neziphiwo baningi abaneziphiwo ababhemayo abanye bayiphuzela abanye badakwa abanye badla ama drugs baneziphiwo and ba good ekubukeni izinto ngeso labo they are good in analyzing the scriptures manga ubanika iverse no they breakela down bakutshele futhi le verse lisho ukuthini but impilo yabo ayikhulumi ngale verse abalikhulumayo kwanda ama live shows kwanda ama talk shows go Facebook go Instagram go TikTok kwandile banganani abantu abano live lo muntu uxhumini wele ekhanda lo muntu ufaka imakeup namanje akakalazi izwi likaNkulunkulu Jeremiah 4:30 okhuluma ngemakeup abakawazi Hosea 2 verse 2 okhuluma ngemakeup abakawazi uDeuteronomy okhuluma ngenzipho zokufakela yonke lento ayaziwa no they are good in telling you the truth but their lives akazabi iqiniso impilo zabo azikazi zibe iqiniso kodwa bayalikhuluma iqiniso and balikhuluma kahle kodwa impilo yabo ayinjengoba bekhuluma pasopani bafowethu singalahlekiswa abantu beyiphiwo siphiwo siyahlomekisana isiphiwo sikwenza uphuma ushayela izandla kodwa impilo yakhe ingakushayela izandla phuma ushayela izandla kuthiwe yo wakhuluma ungcobo kodwa athe phuma ungcobo abe ebufebeni isiphiwo and I want to say this sesengivala ngicela ungilalele sise kahle ekhaya uSathane akasabi ipresence kaNkulunkulu akaza isabe ake ngiphinde futhi there are worshippers emabandleni who they can bring the presence of God ehle uThixo but uSathane abemningi futhi because uSathane akayisabi ipresence kaThixo he used to be in the presence of God khumbula kahle funda uHezekiel chapter 28 verse number 13 to 16 lizokutshethwa wayese Eden uSathane ubekhona kwipresence kaNkulunkulu mawufunda incwadi kaJobe chapter 1 lizokutshela ukuthi kwabizwa amadodana kaNkulunkulu abizelwa kuNkulunkulu ngelinye ilanga akhuphuka kuthiwa kwabonakala noSathane ngamamazi ipresence kaNkulunkulu uyaba kuyona simbona ngelinye ilanga elinga uJesu entabeni esemkhulekweni uJesu 40 days and 40 nights kuthiwa wafika uSathane wazomlinga umlingiswa yini because akekho afraid of ipresence no uyafika kukhona ipresence afika afebisa abazalwane kukhona ipresence but yinye into esatshwa uSathane iglory kaNkulunkulu now iglory kaNkulunkulu ayihlali kunoma ubani iglory kaNkulunkulu ihlala kumuntu ongcwele ihlala kumuntu ophila ubungcwele ihlala kumuntu ozihlambulula ihlala kumuntu obalekela okubi iglory but ama worshippers esinawo manje they can bring the presence of God but they can't bring the glory of God uSathane the time exoshwe ezulwini wahamba nako konke but iglory ayizange sabonakala kuyena so ningathuswa abantu who can bring the presence of God but thuswa nabantu who can bring the glory because in his glory there is holiness kube khona ukuzihlambulula kube khona ukuphila impilo engcwele iglory kaNkulunkulu leyo but abantu abaningi manje no man they can bring the presence of God
Even ama-worshippers esinawo la ku-TV, amaningi, they can bring their presence. Ubona abantu bekhala, hallelujah, hallelujah, bekhala. But uma ulandela ukuthi, okay, ke sebethandazile, bacula, the presence is here. But kwenzekani? Impilo yabo ayisho njalo. Baphuma la kade beletha ipresence kuthini? Baphume baye ebufebeni, baphume baye emkipitweni, baphume baye ebutabaneni, baphume baye kuyona yonke enye into oyicabanga. Why? They can bring the presence, but not the glory. And ngilalele ke sengivala. uSathane akayisabi i-presence kaNkulunkulu, because he used to be in the presence of God. Even from the Garden of Eden, Satan was there in the presence of God. Encwadini kaJobe chapter 1 2 akwabizwa amadodana kaNkulunkulu noSathane wabonakalise khona. He was in the presence of God. Umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo. The presence of God is all over the world. But uSathane siyamthola khona la, because i-presence akayoyiki, akayisabi. But yinye into ayisabayo uSathane, the glory of God. Zibuza ukuthi la ukhona noma lempilo iphilayo uphila kuphi. Isiphiwo naso uletha ipresence kubantu bajabule baye phezulu, bathi hayi sikwele sithatha izulu, but wena ubusele emhlabeni. Noma uletha iglory. Iglory mekwafika iglory ebandleni. Oh my God. Mekwafika iglory ebandleni, ibandla liphila ubungcwele. Lihlukane nezinto izwi elithi alizenziwe. Angiphinde lencwadi bese ngiyavala egameni lika Jesu, angiphinde futhi. Romans 11 verse number 29. Romans 11 verse number 29. Lithi iBhayibheli, God does not take back his gift. God does not take back his gift. Bese lithi, he does not change his mind about those he has chosen. Onala nje basabiziwe uNkulunkulu. Omagejageja basabiziwe uNkulunkulu. Omahlasela basabiziwe uNkulunkulu. Favorite prophet Joshua Mohlale basabiziwe uNkulunkulu. Lamadoda asedukisa namhlanje nasedlala asabiziwe, because God does not change kulaba ababizile. That's number 1. Number 2, God does not take back his gift. Akayibuyisele movie gift yakho uNkulunkulu. Igift kaNkulunkulu ihlezi igift kaNkulunkulu phezulu komuntu, noma esedukile igift is always there. Abantu abaningi abanama gift bazobe besesihogweni kusasa. Qaphela ukuthi uzobuka kuphi. Siyabezwa sebekhala kuMatthew chapter 7 verse number 22. Sebethi inkosi asiprofethanga yini ngegama lakho.